uNkulunkulu akakulonde kubusiso phela uphumelele kama kupastor eChina Africa. Ngicela ukuthi nabe isetshenziswa umuntu wemember eCharles Siboneni kusenya 50 mama kuphela. Abantu ke beyeke WhatsApp uyangifonela direct from 9 ufika 5 mama kuphela. WhatsApp angithumela ama-SMS. Abantu abayeke ungifonela ngoWhatsApp, abantu abayeke ungenzela ama-video call futhi. Ufona ngomsombuluko ugcine Friday, Saturday ngibhizi, Sunday ngisesontweni ngazawuthi. Abantu bafona nangamasonto. Isikhathi sesonto. Sibheka lawo siphiwo hlabisa uthi ngicela ukubuza uphuphulele phezu kwethuna. She was sleeping on top of a grave. Yabo. That's a very bad dream. Nake singakusho. 1. Kokujwayelekile uma uphupha ithuna kupholo bukakhulu uma ulele phekwalo. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka unethunzi okumele ulahle ngoba usetshenzwa ngenhlabathi yamathuna ukuze ungaphumeleli. KukaMakho 5:2 esephuma emkhunjini kwahlangana naye emasinyane umuntu ovela emathuneni nomoya ongcolile. Kanti number 2 kwayesinye isikhathi kumphupha ithuna ngaba uPawulo uma ulele phekwalo lungabili ukhomba ukuthi empilweni ngenzeka kumele usukume uthole usizo nemikhuleko ngokusheshsha ngoba ugadlwa ngethunzi lo muntu ongasekho uvuselwe into eyisibhoko ezophazamisa inqubekela phambili. uHosea 13:14 ngiyakubahlenga esandleni sendawo abafileyo. KaNamakhubo 8:3 ngokuba umphefumulo wabo ucwele insizi. Umphefumulo wami ucwele insizi. Ukuphila kwami kusondele endaweni yabafileyo. Asifole kanje. Number 3 kuyenzeka uma uphupha ithuna kuba uPawulo uma ulele phekwalo ungabili ukhomba ukuthi empeleni kungenzeka unolandela ithunzi lomuntu ongasekho ongahlanjululiwe. Okungenzeka kunalomuntu ofanele ngabe uyahlanjululwa mhlawumbe uma wakho kuyenza umunye ngaphupha leli phekuthuna kanti kunalethunzi lomuntu owandlula emhlabeni osonele nawe wagcina ungalisusa lethunzi lokulihlela kuwe yabona. Sebo kakhulu ke besibheka la uphupha leli kuphi phezu kwethuna makuba umusa kuba ibusiso. uNkulunkulu ekulonde uphile uphushe uphumelele. Siweni phansi lematulu, sikhuleka kuyo Jesu.